kahle kancane. Makhuzwayo. Lento ngithi mina iwumdlalo manje ngiyabona kusho ukuthi into esuka kude, into kade wayibeka enhlizweni yakho. Sithandwa sami, mina nawe siyathandana, sineyingane, sihleli ndawonye. Ukuza kini ngasho vele ukuthi nizoza. Kodwa angizange ngisho ukuthi nini. Manje uyangixaka uma usungixina kangaka. Ikhona into oyiplanile ukuthi mangiqeda ukuza kini, khona into oyiplanile ngempilo yami. Okay, mhlawumbe angikungena emlomeni mfowethu engakaphenduli nje umama. Uthe neminyaka eyishagalolunye 9 indawonye. Mhlawumbe le nkulumo yokuvela ekhaya into eyisho last year noma neminyaka ewu7 indawonye. Into yanini leyo mhlawumbe niyikhuluma leyo nkulumo. Ngoba mhlawumbe kungenzeka ukuthi umama naye usebona isikhathi ukuthi sesihambile isikhathi washo lento. Futhi into esayikhuluma sayikhuluma emva kwa4 years leyo kuya kubo. Sikhuluma emva kwa4 years sithandana. Kusho sekudeke 5 more years but still wena uvela. Phela futhi ukuya emzini womuntu akufani nokuvula isicapho uphinde usivale, uvula umpompo uphinde uvale. Kukhulunywa ngeinkomo la. So into engayisho kuyena ukuthi ngizobeka imali, ngasho mina emva kwa4 years ukuthi ngizobeka imali yokuya kubo. Angishongo ukuthi kusasa ngiya kimi. Manje iyona imali engiyibekayo le ukuthi ngiye kubo phela. Uyezwa sisi. Kuyezwakala kodwa ke khona izimpendulo engiyicela ukuyena ngifuna ukuthi angikhanyisele nje. Angikhanyisele ukuthi okay emva kwa4 years ukushila impela lokho noma engayishongo idate. Kodwa ke nasi isigaxa phela esikhulu manje sokuthi kunemoto elokho ehamba ngayo lokho engitshela ukuthi imoto kamngani wakhe. Le moto sekunesikhathi impela lokho ehamba ngayo. Manje ngifisa ukwazi ukuthi umuphi lo mngani ongamnikeza imoto lokho ehamba ngayo. Isikhathi eside kangaka. Bese ngeke siyiqedele lento ekhaya kodwa Makhuzwayo sikhuluma. Ngicela impendulo manje. Kukude ekhaya sinaki la sikhona. Ngicela impendulo manje. Kukude kakhulu ekhaya. Wena ndoda yini engathi ninohlelo elinalo nalomuntu. Mina ikhona into eniplanile nayo. Ubhala kwakhe ukuthi angizolekelela. So mina I'm trying to help usisi osowena osowube naye isikhathi eso9 iminyaka ewu9 indawonye. Hayi futhi ngeke engathi uyaqonga nje nawe uyacindezela nje usawuthi esilondeni. Ngifuna izimpendulo mina le usisi azibhalele. Ngicela ukukhuluma nomuntu wami. Makhuzwayo sithandwa sami. Angakashithi ukuthi ngizoza kini. Lento vele bengithi ngizoyikhuluma nawe ngoba ngiyabona ukuthi khona into oyisolayo. Kodwa sithandwa sami kunezinto nawe oyibonayo eseyishintshile phakathi kwethu sobabili. Uyazi isiqala ukuhlangana bekunjani manje futhi uyazi sekunjani. Mina nawe besithi masibhebhana bengingasuki phezulu kwakho. Kodwa manje sekulula nje ukuvele ngehle kuwena Makhuzwayo. Ngoba ufuna iqiniso okulungileke ngizolikhuluma ke manje. Amithi ufuna iqiniso wena? Iqiniso. Ngizokutshela ke manje iqiniso. Inkinga yami